ungubaba wethu. Ungubaba wethu. Ncwadi yamakhosi okuqala chapter 17. We will only read verse number 1. Bese sizwa inkosi sitetele konke afuna ukwenza namhlanje mini, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Verse number 1. Now Elijah, the Tishbite from Tishbe in Gilead, said to Ahab, as the Lord, the God of Israel, that lives, whom I serve, there will be neither dew nor rain in the next few years, except at my word. Said to Ahab, as the Lord, the God of Israel, that lives, whom I serve, there will be neither dew nor rain in the next few years, except at my word. Father, thank you for your word. Elingamandla, elinamandla. Siyacela Baba ukhulume ngalo, sihlezi phansi silalele, sivule izinhliziyo, silindele umyalezo ovela kuwe. We give you praise in the mighty name of Jesus. Ibandla likaNkulunkulu lithi amen. I want to welcome you once again to the month of faith as Ziwinyanga, your kholo at Kingdom Life Ministries International. Amen. I want to title my message, the benefits of faith. The benefits of faith. The benefits of faith. Amen. Izwi likaNkulunkulu lithi uIsrayeli wenza okubi emehlweni kaNkulunkulu. Ngalesi sikhathi inkosi eyayibusa uIsrayeli ngalesi sikhathi kwakuyinkosi uAhab. We all know ukuthi uIsrayeli isizwe uNkulunkulu ayekhethele sona. Amen. Siyazi ukuthi isizwe uNkulunkulu ayekhethele sona. So wenza okubi emehlweni kaNkulunkulu, wakhonza noma washifta inhliziyo zabo kuNkulunkulu, wakhonza oNkulunkulu ngenkosi eyayibusa uAhab. Isizathu ukukhonza oNkulunkulu ngenxa yokuthi unkosikazi wenkosi uJezebel uye owa-influencer inkosi uAhab ukuthi kukhonzwe izithixo noma kukhonzwe oBhali endaweni yaka-Israyeli. Nikhona bazalwane. Now kwase kufika kuyinto ebi kuJehova, uNkulunkulu wathukuthela ngothukuthela okukhulu. And then lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wathumela umprofeti wakhe, his name is Elijah. Now the word of God says uma ngabe semthumela uEliya ufika uma phambi kwaAhab, usho le message lena, ufunga ngoJehova, uthi kuphila kaJehova akuyi kuba khona mazolo kule ndawo, and akuyi kunetha zimvula. Ngamanye amagama, there will be a desert noma kuzoba khona isomiso kule ndawo kule minyaka emthile ezayo. Nikhona bazalwane. Now after that, after sekhulumile lawo mazwi lawo, uyacabanga ukhuluma lamazwi lawa uwakhuluma phambi kwenkosi, and akekho umuntu abambonayo mhlasimpe okuvikele, because if you are saying this statement usho enkosini, that means kunento ezayo eqhamuka ngawe. So akekho noma asikho isivikelo esiku Elijah ngaleso sikhathi esibonakalayo noma esibonwa ngabantu. Nikhona bazalwane.
Now bese lithi izwi likaNkulunkulu ke after Elijah seyishilo lesi statement noma eseyidilivile le message evele enkosini, lithi izwi likaNkulunkulu wathi uNkulunkulu ke kusukela manje baleka, just run, go away, uhambe uyocasha. There is a brook la ozofike uqashe khona nikhona bazalwane, because isizathu sokuqasha usho istatement esicritical ngesizwe esiholwa uAhab ukuthi inkosi izitshela ukuthi isahola isizwe, but bese kuzofika imessage izofika ngawe eyokuthi kuzoba khona isomiso kule ndawo, there will be a drought kule ndawo, so uthi uNkulunkulu ke go away and hide. Nikhona bazalwane. Now eseqasheni kwakhe uElijah yaqala indlala, but ngiyalithanda izwi likaNkulunkulu ke lithi uElijah naye wayekhona kuleyo ndawo. Nikhona kodwa bazalwane. Ya indawo yahlaselwa isomiso, uElijah uqashile kuyibrook lapho ayeqashe khona, and uElijah he was on the same place la kukhona khona indlala, but sizwa izwi likaNkulunkulu lithi go and hide, but I the Lord, can you touch somebody and say I the Lord? Yeah. Uthi uNkulunkulu I the Lord. Ngamanye amagama drought yaba khona kulelo zwe nikhona bazalwane. Kwaba khona isomiso yasha imifula, kwanganetha zimvula, kwaba khona kwaba desert kuleyo ndawo, but sizwe izwi likaNkulunkulu lithi indoda eyayiqashile wathi uNkulunkulu I the Lord will provide, noma I the Lord will command amagwababa to serve you. But in the same place la kukhona khona drought, but sizwe izwi likaNkulunkulu lithi I the Lord. Ngamanye amagama into ayenzayo uEliya walalela izwi likaNkulunkulu maqede walenza izwi likaNkulunkulu, because faith comes by hearing, and hearing the word of God. Uma uthi uNkulunkulu go and hide, akazange abuze uthi inkosi ngiqashelani, but wasuka kuleyo ndawo wahamba njengokusho kwezwi, walandela ukusho kwezwi. Ngamanye amagama indlela yavulwa ukulalela izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu lethi hamba, go away and hide, wathatha njengoba linjalo izwi likaNkulunkulu walikholelwa uNkulunkulu ukuthi usekhulumile, wakholwa ukuthi mayingabe yena esekhulumile ayikho into engavimba ukusho kwakhe. Wezwakala lethi uJehova mina uNkulunkulu ngizothumela amagwababa noma ungaba sendlaleni, but for the fact ukuthi you have listened my word, I will send amagwababa to feed you. But umfida nini ngenxa yokuthi he listened the word of God, wenza njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Yeah. Wenza nje ukusho kwezwi likaNkulunkulu. Kodwa bazalwane, now the Bible says uma ngabe sefika lapho wahlala afika amagwababa afika amlethela lithi izwi likaNkulunkulu ekseni kwakuza isinkwa kuphinde kuze nenyama, nantambama futhi same kuzisinkwa nenyama, kodwa ngaphandle ezweni there is a famine. Kwasho ukuthi udla ama benefits okholo lakhe, he believed ezweni likaNkulunkulu. Now he is eating the fruit of, he is eating the benefit of his faith. Ukube kwakho omunye umuntu wayengeke amkholelwe noma wayengeke alikholelwe izwi likaNkulunkulu, wayengeke akwazi ukufika kulesi stage sokondliwa ngamagwababa, ngoba if you believe the word of God njengoba linjalo bese uyalenza, uNkulunkulu yayaleza amagwababa ukuba akondle. Nikhona kodwa basalwane, amagwababa awakhethi ukuthi la esweni okulona unendlala engakanani, but for the fact that you have believed the word of God, and then amagwababa angamula la khona unendlala khona. Lithi izwi likaNkulunkulu ayephethe ukudla, ayephethe inyama, ayephethe nesinkwa. Why? Because one man trust the word of God, wasukuma wahamba wayoqasha. Ingakho uNkulunkulu wathi I the Lord, I have commanded amagwababa to feed you. I have commanded amagwababa to feed you.
Right now, I'm here to talk about the power and the benefit of your faith. You need to have the faith. No. You need to have faith in the word of God. Thank you, Holy Spirit. You need to have faith, and you need to trust his promises, because his promises are yes and amen. Abafowethu, ithembiso zika Jehova azinendaba nesimo esenzakala ngaphandle, kodwa maye seshilo yena izimo noma ikhona noma zikho, kodwa ngenxa yokuthi yena useshilo, you will be provided despite of the drought or desert, but you will be provided because he have said it. Useshilo ngoba ukusho kwakhe kukusebenza kwakhe, ukusho kwakhe kuyizwi lakhe, kodwa nikhona bazalwane, ukusho kwakhe kuyimsebenzi yakhe, ngoba kukho ngavimba ngaphambi kwezwi lakhe. Maye seshilo uthi abafowethu, uthi I the Lord will provide you. Maye seshilo, lalela, let me tell you, usho njalo Jehova ayikho isign ye-income oyitholayo, but uthi I the Lord will send amagwababa. Ayikho isign ye-business onalo, but uthi I the Lord will send amagwababa. Ayikho i-bank account ejabulisayo enemali, but usizwe izwi lika Jehova lithi I the Lord will send amagwababa to feed you. Noma ngabe irande South Africa lishona phansi, but I the Lord will send ukuba akondle. Yeah, that God we serve. That God we serve. Oh, uyaphikisana nesimo. Uyaphikisana nesimo sendawo lapho esihlala khona. Sithi sonke abantu bonke beya ngapha ngenxa ye-situation yendawo, bese yaqhamuka uJehova kuba uyena yedwa oshona ngapha. Athi angilandela abantu noma abantu bangaya endlaleni, kodwa owami ngeke atholakale endlaleni. Owami ngeke asatholakale endlaleni. Mawungangikholwa ake ubuse wena, uyazi awusebenzi, awubekelele ngolobaleni, kodwa awukazi ulampe, awukazi ungaqoki. Why? Because the Lord say I the Lord will provide. I the Lord. Abafowethu, wena ufakazi nje, wena ufakazi, base bakuza uthi hayibo ususebenzaphi, waklowa nje wakhazimula. Hayibo kusebenza lelizwe lithi I the Lord will provide. Ikhona kodwa basalwane, kodwa ke akuqali lapho selithi I the Lord. Uqala la khona to kholwa, to trust his promises and have faith in his word. Ungaqini ngokureceive his word, but do his word njengoba selikhulunyiwe, ukuze uzofikelela kule stage esithi I the Lord will provide. Baningi abantu abajahe ku I the Lord will provide beqe la to receive the word of God, but namhlanje ngiyacela ukuzocela ukuthi ake uqale la to receive his word and do his word, ebese uyangena to I the Lord will supply. God of us, yeah. Now the Bible says, I want to believe ukuthi indoda kaNkulunkulu yayikade ithokozile, happy ngenxa ye-provision. Nikhona kodwa bazalwane, yabaningi abantu abajajuliswa i-provision abafowethu, ngoba i-provision iyajabulisana. Ngiphinde futhi, i-provision iyajabulisana, but uNkulunkulu if he provides you akumele ufike kule level yokumkrema khona, because ungamkrema aphinde aveze ezinye indlela zokuprovide. Kodwa Nkosi yami ake ngizame ngapha, baningi abajajuliswa i-provision kaNkulunkulu, but the Lord akafuni umkreme nge-provision akunikeza yona, because ungamkrema ebese yena yaqhamuka ngelinye iside lokuprovide.
So uNkulunkulu akafuni ukukrenya nikhona kodwa bazalwane. uNkulunkulu akafuni ukukrenya ngamanye amagama uNkulunkulu akafuni umazi kuphela uJehova Jireh the Lord who provide. Ngithini kodwa enkonzweni uNkulunkulu akafuni umazi kuphela uJehova Jireh the Lord who provide, ngoba kukhona la khona uzomdinga khona la ufuna khona ukuthula enhlizweni kodwa uzizwe uxokozela kodwa ukuthi wena umazi uJehova Jireh ebese yena athi hayi kukhona la engimele angithole khona la nguJehova Shalom the Lord of peace, ukuze ezongazi engangilindeli la khona ngizomprovide khona kuphela noma ekhathazekile noma enokuxokozela noma ephatheke kabi ngiyaphinde ngifele kibo uJehova Shalom the Lord of peace. The Lord of peace. Ikhona bazalwane. Yeah. Now the word of God says kwathi khambeni kesikhathi the brook yanqamuka umthombo. Nikhona bazalwane. Wanqamuka umthombo. But into engiyithanda kaNkulunkulu noma kunqamukile angiprovide ngakho but akushintshe ukuthi usanguNkulunkulu. Akushintshe. Ngamanye amagama nokunqamuka kwawo kumenza ukuthi abe uNkulunkulu, ngoba ngiyazi ukuthi mase kunqamukile akwenzeka vela athule nje ashiye izinto enqamukile. Kumele mina ngithule ngilalele ngiyazi okay mase kunqamukile abafowethu can I say this mase kunqamukile ake wenze nje into ongajwayele ukuyenza ungazama ukwenza after kunqamukile, but try to stay and try to relax and wait for him ukuthi yena uthini ngokunqamuka provision. Mistake esiyenzayo sithi provision mayisinqamukile and then we tried ngezikhwepha zethu ukuyofuna enye provision ngamandla ethu bese siyakhohlwa ukuthi ubani osilethe kwibrook. Thandazo wami namhlanje kuseni uthi noma sekunqamukile ake uhlale ulinde yena. Awutshela makhelwana uthi makhelwana noma nginganqamuka kodwa linda yena. Linda yena noma nginganqamuka linda yena. Nikhona kodwa bazalwane uyena okulethe lapho khona mase kunqamukile ulinda yena. Khona bazalwane. Now the word of God izwi likaNkulunkulu elingakhuluma manga lithi uma ngabe sekunqamukile, and then uNkulunkulu said now Elijah. Yabona ngathi uthi uNkulunkulu Elijah, I've seen you noma ngikubonile that uyakwazi ukuzwa izwi lami bese uyalenza. Now I am giving you another word and I know surely that you will do it again. Usho njalo uthi ke manje hamba uya endaweni yaseZerafat. Mawufika khona I the Lord ngiyalezile umfelokazi ukuba akondle. Nikhona bazalwane. Ukuba njani akondle mina Jehova. eZerafat, it was the place la khona uJezebel unkosikazi kaAhab wayeqhamuka khona. Nikhona bazalwane. So ngamanye amagama even that place yayihlaselwa idrought, but siza uJehova uthi ngiyalezile owesifazane ukuba akondle. Inye bafethu ngicela sibuze uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngiyalezile owesifazane ukuba akondle, but kulesi sikhathi kule ndawo kune drought kunesomiso, but siza uJehova uthi ngiyalezile owesifazane ukuthi akondle. Omunye ngayibuza ukuthi ungondla ngani owesifazane sibe sisesimeni se drought kule ndawo. Sisesimeni se drought le ndawo, but akafunakala obuza kanjalo, kodwa kufunakala lo othi uNkulunkulu mayesekhulumile athathe into zakhe abheke eZerafat. Nikhona bazalwane.
bese lithi izwi likaNkulunkulu manje ngabe sefika ufika umuntu kaNkulunkulu uqhela amanzi kulo wesifazane iapproach yakhe manje ngabe seqhamuka uyambona ukuthi hayi man lo wesifazane udabukisile lo wesifazane udangele ngenxa ye-situation ebhekene kule ndawo kodwa siza umuntu kaNkulunkulu manje ngabe sefika athi msifazane ngiphuzise amanzi nangu bese lithi uyahamba wesifazane uye endlini uyothatha amanzi wavele wamthumela umuntu kaNkulunkulu wathi hayi ngithathele nesinkwa ke ngihle kuzwakala ukuthi lo wesifazane hawu kodwa muntu ungene ngani kodwa ngoba mina okusele manje iqebele ngwana nje namfume wamafutha kuba ngihle kanye nomfana bese thina siyafa ukuze mina ngihle mina nomfana bese siyafa uthethe umuntu kaNkulunkulu awuhambe uyokulungisa lokho awuthi wena kusele kodwa ngingaqali nina aqale mina nikhona kodwa bazalwane ngoba ezinye sezinto ngamanye amagama uthi umuntu kaNkulunkulu ke njengoba ngifikile la ngizovala ukufa ngizovala ukufa ngoba makuqala nini ukudla niyafa kodwa ake qale mina qala so that you will be preserved ngoba as you declared ukuthi kuncane okusele kodwa maqala wena uzodla nomfana bese siyafa kodwa ke uqale ngami ngizovala ukufa namhlanje ngizomemezela ukuthi in everything you do ake uqale ngoJehova ukuze kuzovaleka ukufa kwi-bank account yakho kuzovaleka ukufa emndenini kuzovaleka ukufa ey'ntweni zakho kuzovaleka zonke izinto ekade ifile zizovuka why because you have started with the Lord qala ngoJehova khona bazalwane la kwakuqala indlela entsha yalo wesifazane ngokukholwa kwaqala ukukholwa okusha kulo wesifazane kwakuqala isiqalo esisha sefaith kulo wesifazane ukuthi avele nje ayikholwe nje indoda ethi hayi angiqale ngayo ebese ngigcina ngami kwasho ukuthi lo wesifazane usethole irevelation yokuthi akwazi ukunderstanda ukuthi what is faith ngempela lithi izwi likaNkulunkulu nangempela waqala ngayo le ndoda kaNkulunkulu maqede wathi uyendlini ufika uphiningi ufika amafutha maningi yaqala yabuildeka lento yefaith ngamanye amagama lo wesifazane wayengenakho ukukholwa kodwa uEliya wayenakho ukukholwa kwenzakalani mawi-associate nabantu abangenakho ukukholwa wena unokukholwa uyakwazi to lift up their faith naloko ade engenakho ukukholwa ngokubona ukukholwa kwakho kukuze kuvuseleleka omunye uyafakasa omunye ukholo lwakho liyavuseleleka why because you have associated yourself nabantu abanokukholwa nikhona bazalwane now mangabe sefika endlini lo wesifazane bafika hayibo bengithi impuphu iphelile nje bengithi amafutha aphelile nje umfana uyabuza uthi hayibo sinake sizokudla nakunikeza indoda esingayazi bathi uthi uyabheka kugcwele there is plenty why because he listened the word of God wangagcina ngokulalela waqede walenza nikhona bazalwane akaqalanga ngokwagcina ngokulalela lokuthi angenzela umprofeti kuphela but he listened the word and then walenza izwi likaNkulunkulu waqala ngomprofeti manje ngabe sefika endlini usebona the benefits of its faith of her faith ubona the benefit imvuzo yokholo lwakhe because ukuba kaqalanga ngomuntu kaNkulunkulu ubezofika kulesi statement la khona adle bese beyafa namhlanje ngiyathandaza ukuthi listen the word and do the word then izinto zokufa ziyavaleka kufa kweimali kuyavaleka kufa kwemsebenzi kufa kwamabhizinisi kufa ka yonke into kufa kweingane ziphila kodwa zife kuyavaleka qala ngaye uJehova because he is the sustainer of your things he is the provider of you kona bazalwane now lithi ke iBhayibheli kwathi kusemnandi besajabulile ku right kwafika into emangalisayo lo mntwana lo ekadethe umuntu kaNkulunkulu uyacabanga mfowethu uthi umuntu kaNkulunkulu ngizovala ukufa kwavele kwafika ukufa
Kwavele kwafika ukufa, kwafika umntwana wagula, maqede wafa. Kwasho ukuthi lo mama usene revelation yomuntu kaNkulunkulu efika kwakhe. Wakhumbula ukuthi noma sengibhekane nalesi simo lesi, kukhona umuntu okhulumile ngakholwa. Mfethu ukhona umuntu okhulumile ngakholwa. But right now I am in a dark situation. La khona ngishiwa umntwana wami, angingayi ngaphandle la ngingalithola ngakhona usizo. Ngike ngaliswela usizo ngalithola, ngike ngalamba kwanda ngenxa yokuthi kwafika umuntu kaNkulunkulu la ekhaya. Lithi izwi likaNkulunkulu, wangaya phandle, wangaya ukuyofuna usizo ngaphandle, wangaya enyangeni, wangaya ngisho nasemathuneni, wangaya ngisho nasemoshwara. Yebo umntwana usefile, kodwa wangalithatha ucingo wafonela imoshwara, wathi noma umntwana ngafa kodwa ngiqale ngalo muntu engithola isambulo ngaye. Qale ngaye lo muntu engithola irevelation. Kuyimanje nginokudla kugcwele ilo muntu kaNkulunkulu okhulumisa. Wathi angiqale ngathi namanje sengifundile ukuthi hayi kuyaqalwa ngaye. Namhlanje ngizomemezela ngithi ezintweni zakho qala ngaye, emndenini wakho qala ngaye, emotweni yakho yoyithenga qala ngaye, emzini wakho before uvule ake uqale ngaye, emsebenzini wakho awuqale ngaye before you celebrate, even nasemshadweni wakho qala ngaye. Akabe isisekelo seinto zakho, akabe ifoundation yeinto zakho. Yeah. Now the Bible says, wafa umntwana, wafika umuntu kaNkulunkulu. Mefika umuntu kaNkulunkulu, wamthatha umntwana, wamisa ekamereni eliphezulu la umuntu kaNkulunkulu abekahlala khona, wambeka phezulu kombhede. Lithi asembeke phezulu kombhede, iBhayibheli lithi walingana njengomntwana. Walingana njengomntwana bafowethu, walingana njengomntwana. Isandla saye esandleni, umlomo waye emlomeni, unyawo waye unyaweni, waphefumula kabili kathathu. Lithi izwi likaNkulunkulu, wavuka umntwana ngenxa yokuthi umama wala ekhaya recognized the anointing. Emsebenzelile eqaleni esendlaleni, emsebenzelile eqaleni kungekho into ezohlanganisa ukuthi kudliwe. Recognized the anointing of the house. And then uma sebhekana nesituation, wahamba waya kumuntu kaNkulunkulu wathi hayi nayi inkinga engibhekene nayo. Umuntu kaNkulunkulu respond. Bible lithi wavuka umntwana. Ikhona bazalwane? Yeah. Wavuka umntwana. And then in closing, Bible lithi uma ngabe sehamba wezwa izwi likaNkulunkulu lithi hamba ke manje uyoyiveza kuAhab. After every incident asenzekile, sizo Jehova ethi go hamba uyoyiveza kuAhab. Ikhona bazalwane? Yeah. Maye sefika kuAhab, lithi iBhayibheli uEliya wa challenge 450 prophets of Ahab. Kumbula ukuthi Elijah was the only prophet eyayisisele kwakuwumprofethi kaNkulunkulu. But out of 450, in fact 450 baka Bali and then 400 baka Ashera. Ngamanye amagama uElijah yedwa uhlanganiswa nabantu abawu 950. Now listen, Bible, he challenged 950 prophets. Because i-mission bazalwane ukuthi isizwe sikaNkulunkulu sibuyele endaweni yokukhonzwa uNkulunkulu. Ikhona bazalwane? Yeah. uNkulunkulu uyathanda ukushow off uma kuzogcina yena ukuze kube uye othola udumo. Angiphinde futhi uNkulunkulu uyakuthanda ukuthi kuvele ebantwini ukuthi uye ogcinayo ukuze yena ezothola udumo. Isizwe sakhe sibuyele ekukhonzeni yena, isizwe sakhe sishiye oNkulunkulu oBhali noAshera, si recognize uNkulunkulu ophilayo. I'm about to close. Now the Bible says it's indoda kaNkulunkulu
We will go up entabeni, Mount Carmel. Masifika, I want us to see ukuthi ubani uNkulunkulu okumele akhonzwe. Sambe bafu. Ubani uNkulunkulu okufanelwe ukukhonzwa. I am the prophet of God. Nina ningaba prophets bakaBhala. Masifika lapha phezulu, sizothatha 2 bulls. And then sizosibeka lapha phezulu. You will call your God. Aphendule ngomlilo. I will call my God. Aphendule ngomlilo. Lesi sikaNkulunkulu wabadedela. Kwaqala bona qala. Babisa uNkulunkulu wabo. Bambisa uNkulunkulu, bambisa kusukela ekseni, bambisa. Uyacabanga abantu abawu950 babisa uNkulunkulu, bambisa kwabe semini, bambisa lithi likaNkulunkulu. Abanye babe ihlubula iskini, they trying ukuthola iresponse yaNkulunkulu wabo ukuze aphendule ngomlilo. Asizwe sonke sasikhona sibukela ngoba naso siyafuna ukufakaza ukuthi ngempela ubani uNkulunkulu okumele akhonzwe kule ndawo. Lithi izwi likaNkulunkulu, they tried to call their God, kodwa uNkulunkulu wabo wangaphendula, wase wabadelela wathi hayibo uNkulunkulu wenu ukhona, ngabe ulele yini? Aniphinde nimbize futhi. Basama bafowethu abaprofethi bayihlubula inyama, bathama babisa uNkulunkulu wabo wangaphendula. Kwase kwaba intambama basama babisa uNkulunkulu wabo wangaphendula. Wase wathi umuntu kaNkulunkulu ke, right now it is my time to call my God. Engimazi kahle uNkulunkulu wami. Lithi izwi likaNkulunkulu, bathatha inkuni bakhanda ialtare. Mabefika mase beqedile ukukhanda ialtare, balibeka lapha phezulu, bafaka ngisho amanzi kwialtare. Ngathi ngiyamuzwa umuntu kaNkulunkulu uthi, now it is my time to call my God. Bafowethu wayengenaso isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu wakhe uzophendula. Ngamanye amagama ayikho into eyayikhombisa noma isayini eyayikhona ukuthi uJehova uyaphendula. Bafowethu ngithini, simbiza zingekho impawu zokuthi kungenzeka aphendule. Simbiza zingekho izinto noma indlela ezikhombisayo ukuthi hayi masimbiza kanje angaphendula masiba. But we trust him and we have faith in him ukuthi whenever I call him uyangizwa futhi uyangiphendula. And then the Bible says what now it is my time to call my God. It is my time to call my Jehovah. It is my time ukuthi izizwe zonke sazi ukuthi ubani uNkulunkulu ofanele ukukhonzwa nofanele ukudunyiswa. Engathi wayememeza kakhulu athi uNkulunkulu ka-Elijah, uNkulunkulu wasemazulwini, I call you. Lithi izwi likaNkulunkulu lasuka ilanga bezulwini lehlela kumhlatshelo. Wezwakala abantu bememeza bethi impela uNkulunkulu ka-Elijah ufanele ukukhonzwa. uNkulunkulu ka-Elisha uyena okumele akhonzwe. Ngathi wayememezela athi yehlisa umlilo manje, yehlisa umlilo manje, yehlisa umlilo, yehlisa umlilo, yehlisa umlilo manje. Wehla umlilo usuke ezulwini washaya umhlatshelo. Why? Because Elijah served the living God. Lithi izwi likaNkulunkulu, isizwe sonke saphenduka sakhonza uNkulunkulu, and all the prophets were killed because they were dukisa abantu. But the word of God says, Israel went back to the Lord Almighty to worship him alone. Can we stand on our feet? Let's give him the hands of praise.